Webafowethu, kuthiwa siy'khanti ziyenzeka. Cha, zenzeka ngempela-ke lapha eNaturena, hhayi bafana bomlungu. Ngicela uma ungake ungilayikele, uma ungenankinga ungilandele. Hhayi ngicabanga ukuthi nonke seniy'bonile ley'ndaba ngoba phela iy'ndaba zasemini ngebhadi besematohweni-ke thina. Bafowethu, ngicabanga ukuthi good move uPhili kodwa benze ngendlela ebhedayo in the bad way, yabo. Iy'mpofana zenze nje ngendlela besingacabangi ukuthi zingenza ngayo, yabo. Angazi noma imali abanayo yini ngoba le deal ekanjena hhayi, for mina, ya uDuprez singasho ukuthi uDuprez i-game time ya bengayitholi besikulindele sonke vele uDuprez uyahamba. Mara uMsimango bafowethu, hhayi plus imali phezulu. Bafowethu ngeke, hhayi bekhona uKwinika at least ubuya kuyi-Stellenbosch, why singahambisanga yena noma i-age. Hhayi bafowethu ngeke, uMsimango mina ngiyakhala lana, hhayi umuntu ophethe le zinto zama-transfer noma angasini lena mfethu, hheyi wenze ngendlela nje ebheda kakhulu iy'ngane zakwethu, angifuni ukuqamba amanga mina yabona. uMsimango besimdinga kakhulu and akekho umuntu omude laphana ngoba sodlala e-Afrika omude ukudlula uMsimango, yabo, akekho. Kushuthi thina sizothembela koKwinika noMiguel. uMulisane, is a good player but eyi usafuna a-adapt-e laphana kwi-Kaizer Chiefs, yabona nje, hhayi mfethu, hhayi engilimazile into kaMsimango at least mhlawumbe bekuwu-Miguel or yena uKwinika, hhayi yabo bekuzoba ngcono. Hhayi not uMsimango bafowethu, umuntu odlala kahle kanje last season sezophela isizini wadlala kahle kakhulu, yikho ne-Stellenbosch sivumele phezulu nje, yabo, yikho sivumele phezulu, seyokwenza imali phela ngoMsimango. Kodwa-ke hhayi akusenani iy'ngane zakwethu, sesibheke phambili okwenza-ke sekufana okudaliwe. Hhayi uPhili-ke cha, ngokubuka kwami vele umuntu ekade simdinga-ke njengoba uLilepho ehambile and sonke siyazi uLilepho ukuthi akasekho, yabo. Noma-ke uPhili ekhahlela naye uyakhahlela ngane angifuni ukuqamba amanga kodwa phela ngeke afike kuLilepho, yabo. So umfana-ke odribla kakhulu-ke futhi siyamazi sonke-ke. Ngicabanga ukuthi lapha kwi-winger yethu sesizoba naye umuntu okwazi ukuthatha ama-defender, yabo. So yena noVelibhali ngicabanga ukuthi bazokhompyutha kamnandi kakhulu, yabo. So nje sikufisela inhlanhla-ke mfana omncane ngoba phela umncane kakhulu una-21 years. Engicabanga ukuthi intanga yakho owuvilakazi, yabo. Uzobe ungalahlekanga, uzobe uze kubafowenu abangangawe, yabo. So nje hhayi woza ekhaya-ke mbhemi, sesizobona-ke ngoMgqibelo ukuthi-ke, kodwa angicabangi ukuthi uzobe ukhona ngoMgqibelo kodwa kungenzeka futhi ube khona kukabili, yabo. Kodwa-ke hheyi ngiyakhala ngale ndlela abenze ngayo, hhayi ngiyakhala kakhulu kodwa akusenani, sizobhongela emswaneni, yabona-ke. Hhayi ngane zakwethu, ngicela-ke ungifolowe uma ungenayo-ke inkinga, uphinde futhi ungilandele uma ungenayo inkinga, akusimpoqo, kumahhala nje, free of charge, awubhadari shuthi ubhobho, esho u-10 cent awubhadari iy'ngane zakwethu. Ngicela ungifolowe uphinde ungilandele nisale kahle.